Oh, sawubona Nkosazana. Yebo bhuti. Nkosazana mina igama lami nguMagic ngwakaNtombe. Mina ngubusi wakaNgiba. Ngiyajabula ukukwazi bosi Ngiba. Yazi mangase kuthuthana nami mntana umuntu. Ngingakwakhela umuzi omuhle le emhlanga koLalusha. Oh, okay. Nano kunye. Uyabona Nkosazana ngingakuqashela ukudriver bese ngikuthengela imoto azoyidriver iLegend 50. Aw, zazi inhlelo zoindaba. Nani futheni. Bese ngikuqashela nesisebenzi esizokwenzela yonke into endlini. Wena ube medium nje uyipholele mungathandana nje nami. Nani futhi. Uyabona Nkosazana each and every weekend ngizokhipha siye emhlanga ema-restaurant siyodla ngama-fork and knife. Hayi lento yokuthi udle ngespoon kini. Ngiyakuzwa bhuti. Kodwa manje yazini inkinga? Yini inkinga? Ngeke ngithandane nawe. Lower class. Webhuti abantu, thandana abantu abanjena ke thina.